Ngiyakhulekela ke Ndlonto, ngiyakhulekela nina ishengishane, ngiyakhulekela kini bomamvula kuvaliwe. Ngithe makhosi amakhulu, ngiyakhuleka makhosi, ngiyakhuleka kini bodlamba impolokothwayo bondla amandla okudlama Ndebele. Nina beqina ligadanya into benzandindi bathi uxoma kahle wakwesethu. Awu bafana inuki ingosiwe phakathi osizweni ema4 ikhwama sekudubula umbhayimbayi iqhela wena sikhwama kwavela behleke nenkinga zabo kwantomba isiketule kuncinda nekholwa kwavula kuvaliwe kwanyembezi zomthakathi isulwa ngomkhuleko wekholwa emzini ohlaza njengebonation kungadideki la. Siyabonga kakhulu nje babukeli njengoba ngishilo nje namanje ngiyanithanda usuku lanamhlanje la ngiyi16 luhambe kahle kakhulu kumina. Abafowethu bonke kade ngibasiza basizakele ngeke ngiyibize futhi inombolo ngoba ikhona lento engingayithandi mangabe uwumsizi wabantu uwe phela osuku usiza abantu. There is no need yokubuya uzokwenza ishow uzokwenza ama show off ukuthi ke wena seyini osuyenzile nokuthi wena uphethe malini nokuthi imali phela imali mawuyiphethe bakithi eyakho uyabona. There's no need ukuthi wenze i-show off. Ubabukeli Nkosi yami. Cha ngiyabonga kakhulu sengigcina nje i-product kaDokotela umngcwabo uyahlehla iseyikhona isiyatholakala. Nayi njoba siyibona nje sonke ebhaliwe la ngaphandle vuka mama kuyicelela kuba bathi awuvuka mama bakithi. Ayiyawenza umehluko iyalekelela nje kakhulu. Kakhulu nje iyawenza umehluko mawuyiphuzile bangizwa phela babonayo awubakithi. Kanti nalabafowethu laba bafakile isandla lapha mama besididiyela kuma ingredients bafake kakhulu abafowethu ukuthi hayi konke okwenzakalayo mawukwenza phela ngananga uvuka mama bakithi hawu namandla abafowethu laba asuke khona akwenginje mhlawumbe kuthiwa utholi nje abantwana bhuti hey makwabamba lapha hayi suka hawu bhuti awuthola abantwana ngikhona ngila 7334 kanjani nje wena hayi buya la come lapha bhuti come lapha kuze nomsinde ekhaya nomsinde egcekeni uzoncipha mawukwathola nje lapha phela angithi mawungenawo amandla uba nomsindo uthothi nomama ekhaya uba nomsindo bamandla phela egazini agamlekile buya lana amandla ngibuyisele mina ngikhona nje la iyatholakala nje kodwa okwamanje isatholakala kimi kuphela bese ngithi masengigcina ngomhla ka30 abantu abawu20 kwabesilisa ababe khona ngoba ngibanikeza nje mahala izobe iphuma eze ipackage mina thatha mayikuphathe kahle uzoyibuyela mayikuphathe kahle uzoyibuyela. Ngiyabonga kakhulu inombolo engisayisebenzisa ababukeli emakhaya iseyinye nje 073 219 664 office 034 004 0011 yizo nje zombili lesiphukuphuku lempatha yomuntu esisebenzisa 065 angiyazi kwakuyazi isebeke bazama ke kaningi kwenza imgilingwane ngenombolo yami inombolo yami phela yenze kulutho lo muntu osebenzisa inamba 065 68 77 567 lo 500 oqole lo yamama lapha eGoli yebhuti uzokuhlukumeza njoba nje nami namhlanje entambama ngiyaqala ukukhulumisa ngizokwenzisa ngiyazi ukuthi le number oyisebenzisayo uyithenga nje kulama Pakistan lawa uyithenga kulama Pakistan abuya le ngaphandle angenama passport angenangqondo njengawe ucoshe nje le data package ecoshwayo kodwa hayi ngiseduzana nje kwakho uyabona nje ulo unyathela nami ngiyanyathela eduze kwakho ngiseduzana ngizokusondela ngizokubamba nje kabuhlungu ngizokugqilaza ngifisa ukuthi mangabe uye toilet ungasebenzisi toilet lele linomasipala involve ngifuna usebenzise toilet leli lomgodi mawuzoliswelo lomgodi ngifuna usebenzise ibhakede
Ngifuna usebenzisa ibhakede 10 liter. Ngoba 5 liter uzoba mncane. Ngifuna udla 10 liter nje. Toilet 10 liter. Uthi mawusuphelile 10 liter. Bese uyazondla, uyatapa nje uyayilekelela, uyatapa nje uyayilekelela, uyatapa uyayilekelela. Mawufisa amanzi. Uyikhulule shwi mawuqeda uthathe unathe uyozikhululwe yimi. Hayi ngoba hayi ngizobatshela labafowethu laba. Ngizobatshela ukuthi usukhona uzama ukuzenza mina. Basopha. My number is 073 219 664. Ngomhla ka-30 babukeli, ngomhla ka-30 ngizobe ngikhona la ekhaya, zizobe zenzeka. Ngapheko kwenzeka zizobe zenzeka ngalendlela letithi uSathane ngomhla ka-30 noma kanjani. Bese ngithi abasuka ekudeni ngomhla ka-29 bangafika bangakwenza ama-bookings for ukuthi bathole indawo yokulala so that ekuseni bezokwazi baziprepare. Bese ngithi ngomhla ka-29 ngomhla ka-30 if akwenzeki ukuthi baphelele noma iphele le number esenginayo ngeke ngiyibize ngegama. Nangesonto ngizobe ngiqhubeka ngoba khona abanye abantu abalihloniphayo ilanga la ngesabatha. Hawu. Hey nami sengivele ngashaya khona awuthi ngijike khona abanye abantu abalihloniphayo ilanga la ngomgqibelo. Ngesonto kodwa futhi hayi. Izobe nje igubhi iTLB. Izobe isagubhile nje iTLB, izobe isagubhile nje iTLB. Bese ngithi ke ekugcineni khona ke enye iproject engiza nayo yala osizweni, yala eSmauza, yala eMountain, yala neLokishini, yala eKatsi. Wola mjita, wola bafowethu bamaphela phela. Hayibo, sorry na hawu. Nami sengithi bamaphela bama local. Ngifuna ukuthi kini bafowethu neni driver ama local. Ngizoninikeza nje inyanga ibe yinye. Mangikwe ngezwe kuthiwa alikhi iphele lishayisile la eMountain. Ngizophinda futhi ngenza ama-means ukuthi ngitomule o-driver nje bazoba bahlanu ngizobathathela ama-license. Ngeke ngibathathele code 8 hayi. Ngeke. Code 8 bazowenzani? Ngizobathathela ucode 10. Uma ke bayiphatha kahle futhi ngaze ngajabula ukuthi bayiphethe kahle. Abashayisanga la eMountain. Futhi alikhi iphele litshontshiwe la eMountain. Ayikho imoto etshontshiwe la eMountain. Bese ngenzela futhi abawu-20 ama-PDP. I-project nje le ngifuna ukuyenza. Yimngedwa phela umngcwabo bakithi awukontanazini. Ngisho ungabuza eLimpopo ebantwini abasebenza emgodini bayazi phela yimngedwa nje umngcwabo bakithi. Ngisho eLimpopo ungabuza khona bayokutshela yimi nje ngedwa. Ngathi ngiyababona sebephuma lapha. Ngathi ngiyababona. Ngifisa ngizokwenza nje lokho maduzane. Ngifuna ukwenza lo mkhankaso othi mangabe nje la eMountain ngavelanga neyodwa ingozi yephela. Ngifuna ukwenzela nje o-driver bamaphela bakithi into emnandi, into enhle. Bese ngithi ekugcineni ngizothathela nje babe bahlanu ama-license ukuthi bayiphathe kahle badrive kamnandi. Angisho phela ukuthi abanama license baphathi bamaphoyisa angisho ukuthi abanama license. That's why ngithi ngizobenzela ucode 10. I mean ngizobe ngiba-upgradeisa from code 8 laba abano 8 angisho ukuthi badrive ngaphandle kwamaphela. Hawu bakithi ngiyaxolisa kakhulu. Angisho ukuthi badrive ngaphandle kwama-license kodwa ngizothathela abawu-10 ama-license ucode 10 ngoba ucode 8 ngineqiniso lokuthi banawo phela. Ngeke badrive phela ama-license engekho. Hayi bo ngeke unamanga ngeke ngiyakutshela mina. Uhlekani ngiyakutshela ngeke bakwenze lokho. Ngeke ngizothathela nje babe 10 bese kuthi mabeqhubeka futhi beyiphatha kahle ngithathele abawu-20 ngibenzele ama-PDP.
ngizobenzela ama-PDP bazoba ngu-20. Ngiyabonga kakhulu inombolo engisatholakala kuyo 0732196664. The reason why ngithi ngifisa ukwenza lokho ingoba sisonke sila elokishini laseMountain, sisonke sila isimausa, sila selokishini elinokuthula, futhi baphinde bangenzele into enhle nengiyithandayo, bangitransportela abantu ababadukisa abantu, babaletha nje kimi kahle ngendlela. Ngifuna nami ukuthi ngibuyele phela ngiyonikela emphakathini, ngiyibongele kubo labafowethu. Ngiyabonga kakhulu, nibusiseke, ngibonge kakhulu nangedatha lenu. Ngiyabonga nje nakuwe. Hawu usuyaliboleka idatha, hayi liboleke futhi phinda chofa. Okugcina chofa okugcina liboleke okugcina. Nakho ke awubonike, hey yiko ngikuthanda nje wena, yiko ngikuthanda. Why? Ingoba even idatha unalo uyaliboleka ngoba ufuna ukubuyela phela umngcwabo wabantu. Kuseyimi nje kuphela, kuseyimi phela umngcwabo uhlehlile, umngcwabo uyahlehla. Bese ngithi mangabe usuka edini ufisa ukuza la engikhona, vele ungene kuyi-Google map yakho nje uthi Dr. Mngcwabo uyahlehla, iza kuthatha ikubeke la. Ngisalaphela endlini, angilapheli kulezi ndlu lezi ezisheshe iphazamiseke umoya mawumningi. Ngisendlini nje impela, futhi angiqhashile bakithi, akunama-stand ozazi ongibuza irent. Nala engilaphela khona akunayo imdiyadiya, akunayo amakhalibhodi ukuthi sibuye mhlawumbe siphumulele khona. Angikho kule ndlu ethuswa ngumoya. Lo olaphela kule ndlu ethuswa ngumoya lo zenza mina uzoba nenkinga. Ngiyabonga kakhulu babukele emakhaya, niphile kamnandi, okuhle kodwa okuhle nokumhlophe emakhaya. Ngiyabonga. Ngiyakhulekela ke Ndlonto, ngiyakhulekela nilayishengishane, ngiyakhulekela kini bomamvula kuvaliwe. Ngithe makhosi amakhulu, ngiyakhuleka makhosi, ngiyakhuleka kini bodlamba impolokotho abondla amandla